Sanibonani bafethu, uThabani wakacele lo. Kodwa kulo msebenzi engiwenzayo ngibizwa ngokukhumbuza. Bafethu, nginomsebenzi engiwenzele nina njengabathandi bamaskandi. Ona ingoma ezu-12. Lo msebenzi uzotholakala kuma-platform, kuwo wonke ama-platform. Ama-CDs uzowathola. Nangomhla ka-10 futhi iyaphuma i-CD. Ngiyacabanga ukuthi bafethu nizoyijabulela. Isalukazi, ugogo, ubhuti, ingane, usisi. Sonke emndenini ekhaya sizoyithokozela i-CD. Anginawo amaningi bafethu, ngizotshelwa yinini ukuthi kumele ngilungise kuphi kulo msebenzi wami. Ngiyabonga. Be